Ya. Bonke labantu laba engibabalayo. Angikhathali ukuthi umfundisi walephi ibandla. Uma ungakhonzi uNkulunkulu awuzenzi. Uma ngabe uyinazaretha awuzenzi ungena umoya okungakholwa ukuthi wena ukhonza uSathane egameni lobuNazaretha. Uma ngabe ungumKristu awuzenzi ungena umoya okungakholwa ukuthi ukhonza uSathane egameni lika Jesu. Uma ngabe uJehovah's Witness ufakazi kaJehova awuzenzi ungena umoya wobuSathane ukuthi ukhonze uNkulunkulu egameni lika Jehova into engakazi bekhona. Uma ngabe wena uwumRoma awuzenzi ungena umoya kaSathane ukuthi ukhonze uSathane egameni lika Maria ocwebileyo awuzenzi. Uma ngabe wena uwumbulalo ongenanembeza awuzenzi ungena umoya kaSathane ukuthi ubulale abantu egameni lalokuthengayo ukuthi wena hamba uyobulala awuzenzi. Uma ngabe wena uyingane engahloniphi ekhaya nawe awuzenzi ungena umoya kaSathane ukuthi wena ungahloniphi abazali bakho whether umfana noma uyintombazane. Uma ngabe wena udayisa ngomzimba nawe futhi awuzenzi ungena umoya kaSathane ukuthi hambe uyodayisa ngomzimba ngoba into yakho le oyisebenzisayo uzenzela wena imali yakho awuzenzi kodwa ungena umoya kaSathane. Nani nina eniculayo nonke nina eniculayo niyazazi nina eniculayo kanye nayo ayandantanzi locula lecule lemimoya naye akazenzi wangena umoya kaSathane ukuthi wena qhubeka wenza imali ngomculo. Lento le uNkulunkulu angayifuni qhubeka wenze ngayo awuzenzi. Nabafundisi laba bazibiza ngabafundisi abazenzi bangeyo umoya kaSathane ukuthi bona bazibize ngabafundisi. Akekho umfundisi eBhayibhelini kunomfundisi kunomehluko between umfundisi nomfundisi. Umfundisi is a teacher njengami njengoba ngifundisa nje ngiwumfundisi mina angiyena umfundisi. Wena mfundisi usenkingeni ngelanga lokwahlulelwa. Wena bishop usenkingeni ngelanga lokwahlulelwa. Wena archbishop usenkingeni ngelanga lokwahlulelwa. Wena mvangeli usenkingeni ngelanga lokwahlulelwa. Wena mdikoni usenkingeni ngelanga lokwahlulelwa. Ningizwa kahle ngoba nizenzi nivumele uSathane wadlala ngane manitshela ukuthi nina niyakholwa kanti uSathane ujabulile lapha ekhona uyazi ukuthi ngibabambile laba ngale nkolonyana yababayitshela ukuthi bayakholwa awuzenzi. Noma ngabe ungazi uzibize ngorev noma ungazibiza ngopastor noma ungazibiza ngompostoli noma ungazibiza ngomvangeli noma ungazibiza ngompriest awuzenzi kunomoya wena okungenile okusebenzisayo egameni labo bonke laba nina enibakhonzayo kodwa umanqoba wazo zonke lezo yonke leyo mimoya leyo engenile uSathane. Nithanda ningathandi uSathane. Qhubekane ke ningithuke nawe wena ongithukayo awuzenzi kunomoya okungenile ukuthi mthuke lo njobe ekutshela amaqiniso mthuke awuzenzi khona umoya okungenile. Yaqhubekani ke ningithuke ngendlela enifuna ukungithuka ngakhona anginayo nencane inkinga ngikulindele vele lokho ngoba ngisengiyazi mina ukuthi anizenzi ngamukele. Angeke ube iMuslim noma ube ozithobayo ngaphansi kwentando kaNkuluNkulu noma ube omunye wabenza intando kaNkuluNkulu uNkulunkulu engakudonsile mcela ukuthi akudonse. Ngicela ukuthi okudonsa ngempela ngeke adlale ngawe. Ngiyabonga. Ngithukeni ke qhubekani the way nifuna ngakhona anizenzi vele sengamukele.